Molweni ninjani? Ngiyaphila mina uMakhosi uMkhize lo okhulumayo. Ngicela ukunitshengisa isihlahla umdolofina. Umdolofina-ke isihlahla esinamandla sisodwa futhi naso. Lesi sihlahla lesi siyadliwa, uyakwazi ukupheka ngaso. Lesi sihlahla futhi siyakwazi ukuthi sikusize mawukuthi wena unamathambo anqamukile like umhlatshelo. Uma wenza umhlatshelo siyangena futhi nasemthini wokuphalaza wokukhipha idliso. Siyangena futhi nasemthini wokuthi uma unamanzi amancane noma uketshezi oluncane, isidoda esincane esiphumayo kuwena uma unomama wakwakho usisebenzise. Isihlahla umdolofina. Uma unamathambo aphukile uyasisebenzisa lesi sihlahla lesi umdolofina. Ngiyabonga, ngicela ukuthi usubscribe kwi-channel yami khona uzobona okunye engizokufaka okuzolandela. Amen. Inkosi inibusise emakhaya.